Emphumeni omncane ophephile kuzohlala indlovu encane okuthiwa uTembo ezohlala ithukubala nje. UTembo uzosaba izinto eziningi, imisindo emikhulu, izindawo eziphakeme, izimvemvane, ngisho nesithunzi sakhe imbala. Ngolunye usuku ekuseni kakhulu kuzogqabuka umlilo ngenxa yokuthi kuzobe kukhona ongawucishanga kahle umlilo abewubasa ehlathini. Kuzoba ingozi kakhulu lokho. Lo mlilo uzobhebhetheka ngokushesha futhi uzokwenza zonke izilwane zesabe. UZara uzothanda kakhulu ukuyohlola izinto. Uzohamba eyobuka umlilo futhi uzovinjezelwa amalangabi. Ngeke esakwazi ukuphuma, uzobe esezifake engozini. UTembo uzowubonela kude umlilo. Uzothuka kakhulu, uzowesaba kakhulu umlilo. Kuzozwakala umazwi ememeza, "Tembo, uZara udinga usizo." UTembo uzoqala ukukhala, "Anginaso isibindi, ngiyesaba kakhulu." Umazwi uzomkhumbuza ukuthi akukubi ukwesaba. Uzothi, "Ukuba nesibindi akusho ukuthi awesabi. Kusho ukuthi uyakwenza okufanele ukwenze noma wesaba." UTembo uzokhumbula ukuthi izindlovu zingakwazi ukudonsa futhi zigcina amanzi amaningi embokweni yazo. UTembo uzogijimela emfuleni, uzogcwalisa umboko wakhe ngamanzi futhi uzoshesha ayosiza uZara. Uzofutha umlilo ngamanzi, amalangabi azocisha. uZara uzobe esephephile. Kamuva ilanga lizoqala ukushona, lizoqala ukuna. Zonke ezinye izilwane nazo zizobe seziphephile. Kuzoba ngcono. Ngalelo suku, uTembo uzofunda isifundo esibaluleke kakhulu. Ukuba nesibindi akusho ukuthi awesabi. Kusho ukuthi uyakwenza okufanele ukwenze noma wesaba. To watch more stories, just visit our YouTube channel. All stories are in the present, past and future tenses, also available in various languages. How great! Also, members of the Abuti Academy get access to workbooks and much more. Visit our website to find out more about all the language learning materials that we have to offer. www.abutisyllabus.com